Mateyu 1 chapter 1 NgokukaMateyu wokuqala, incwadi yokuzalwa kukaJesu Kristu, indodana kaDavide, indodana ka-Abrahama. U-Abrahama wazala u-Isaka, u-Isaka wazala uJakobe, uJakobe wazala uJuda nabafowabo. UJuda wazala uForesi noZara kuThamari. UFaresi wazala u-Esromu, u-Esromu wazala u-Aramu, u-Aramu wazala u-Aminadaba, u-Aminadaba wazala uNasoni, uNasoni wazala uSalimoni, uSalimoni wazala uBowasi kuRakhabi, uBowasi wazala u-Obhede kuRuthi, u-Obhede wazala uJesayi, uJesayi wazala uDavide inkosi, uDavide wazala uSolomoni kumka-Uriya, uSolomoni wazala uRobhawamu, uRobhawamu wazala u-Abhiya, u-Abhiya wazala u-Asafa, Asafa wazala uJosafathi, uJosafathi wazala uJoramu, uJoramu wazala u-Oziya, u-Oziya wazala uJothamu, uJothamu wazala u-Akazi, u-Akazi wazala uHezekiya, uHezekiya wazala uManase, uManase wazala u-Amoni, u-Amoni wazala uJosiya, uJosiya wazala uJekoniya nabafowabo ngesikhathi sokuthunjelwa eBhabhiloni. Kwathi emva kokuthunjelwa eBhabhiloni, uJekoniya wazala uSalatiyeli, uSalatiyeli wazala uZorobhabeli, uZorobhabeli wazala u-Abhiyudi, u-Abhiyudi wazala Eliyakhimi, Eliyakhimi wazala u-Azori, u-Azori wazala uSadoki, uSadoki wazala u-Akimi, u-Akimi wazala u-Eliyudi, u-Eliyudi wazala u-Eleyazari, u-Eleyazari wazala uMathani, uMathani wazala uJakobe, uJakobe wazala uJosefa, indodana kaMariya, azalwa nguye uJesu othiwa uKristu. Zinjalo-ke izizukulwane zonke ezisukela ku-Abrahamu ziye kuDavide, ziyizizukulwane eziyishumi-nane nezisukela kuDavide ziye ekuthunjelweni eBhabhiloni, ziyizizukulwane eziyishumi-nane nezisizukulwane ekuthunjelweni eBhabhiloni ziye kuKristu, ziyizizukulwane eziyishumi-nane. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwabanje, unina uMariya esemiselwe uJosefa bengakahlangani, wafunyanwa ekhulelwe ngokoMoya oNgcwele. Kepha uJosefa indodana yakhe engumuntu olungileyo, engathandi kumthela ihlazo, wayefuna ukumlahla ngasese. Esazindla ngalokho, bheka, ingelosi yeNkosi yabonakala kuye ngephupho, ithi, Josefa, ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMariya umkakho, ngokuba lokho ukukhulelweyo kunguMoya oNgcwele. Uzakuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakukhulunywa yiNkosi ngomprofethi ukuthi, bheka, intombi iyakukhulelwa, izale indodana, bayakuyiqamba igama lokuthi u-Immanueli, okungukuthi, ngokuhunyushwa uNkulunkulu unathi. UJosefa esevukile ebuthongweni wenze njengalokhu imiyalile ingelosi yeNkosi, wamthatha umkakhe, akaze aya kuye, waze wazibula ngendodana, wayiqamba igama lokuthi uJesu.